legend of this house, ubaba hlonipha kakhulu. Siyabonga baba ukuthi usenzele inceba ukuthi sibe kule ndawo ukuzokwabelana isidlo senkosi ngegama lika Jesu. Amen. Amen. Nasanangazela umsebenzi walula yokuthi ingabisemva kwami kodwa nibe khona phambi kwami. Amen. Ngegama lika Jesu. Siyabonga kakhulu baba Mhlongo noma Mhlongo. Egameni lika Jesu umsebenzi omkhulu osibona uNkulunkulu awenzile kule ndawo. Umoya wami uyabonga kakhulu MC. Nami ngiyabona umdala. Umdala uyempela ukukhamba nawe. Siyabingelela baba uMgasi. Amen. Ngisho ukuthi biyela ngithi yamgasi siyabonga kakhulu baba nomama. Nabazalwane ngabona alihambe ivangeli ngabona zithandwa zami egameni lika Jesu kushobile abafundi ka-10 ngicela ukuthi niqhubeke nibe unamba wonjalo. Amen. Egameni lika Jesu ungaphambani namba bafethu nafase ecele nibonamba kwani lapha. Yeah. Egameni lika Jesu la ngihamba namadodana ami maningi kakhulu kodwa ngithathelana u2. Yes. Hallelujah. Bafethu umusa kaNkulunkulu mkhulu. Ngihamba nomelo la ngegama lika Jesu bashila abazali kubandleni ngathi ngithathela igama nampo kaGumethe bese ngimhlalisa phansi baba. Ngoba uyasha ubufakazi. Hallelujah. Ikhambutho liyena befana ubufakazi ozabafakazanga. Amen. Mfethu uzashara ubufakazi ngalo. Amen. Ngiyeza ubufakazi. Amen. Ukuthi ukhangaphi wakwenzelani uNkulunkulu leso sikhathi. Ngoba ufakazi unabe into nayo leyo asiyicingi kuwe. Yes. Ngicabanga bazalwane lobo mngasiza ubufakazi kweyinyanga yeyothi. Ngisasho ngithi nje ngakashumayela Happy Father's Day. Bafethu. Yeah. Egameni lika Jesu bomama siyabonga kakhulu sikhona singobaba. Uma ngibona obaba ngibona indlamandla ngibona abantu abane-vision ama-visionary. Yes. Siyabonga kakhulu. So namhlanje baba njengoba nami very sensitive. Namhlanje ngikuthole namhlanje abanye abazali bengisharela ubufakazi kanti nakhona into engenzayo in the kingdom of God. Ngicela ungisize. Sihambile iminyaka baba age of 54 years. Angifuna ngiyikhanda la igama lika Jesu kanti ngifuna ukushaya 70. Ngedlule futhi ngegama lika Jesu. Amen. So ke so bekhuluma abazali bebonga amagathi engiwenzile ngizeyikhala inyembezi ukuthi abanye phakathi kwabana baba kodwa ngavele ngahlala indima enkulu yokuba ngubaba. Abanye banabo ubaba kodwa ubaba fatherless. Because ngoba esho nje abekho inkinga abekho izimini zabazengane zabo. Baqathe bayizala Ushiya kanjani? kwavela kwaphela kanjalo. Ngifuna ukusho bafethu njengoba sikhona sikhola umsebenzi kaNkulunkulu. Wozani bafethu nizokhala esifubeni sethu singobaba benu. Yeah. Ngiyangizwa ngithini? Kunokwana khona ukuthi uthi ubaba ingane izokhala kuwe. Wena kusubona umfazi musubona intombi. Kunokwana ungahlanganephi nonga-understand mission uNkulunkulu akunikeza yona. From 1987 ngiyinela kuJesu. Sengishumayele different provinces. Ngoba manje introduction yami lokho uNjomani benujomana bakwazi ukuhamba kufa. 1987 ngilungisa impilo yami noJesu. Ngamamukela ngomhla 31 October. Ngalikhohlwa lolo suku mhlana nenkosi. Kwakulesihlanu kwasa engqondweni yami ngashintsha lapho angiphilanga nami. Yeah. Ngiyangizwa bazalwane. Yes. Mayibhala umbhalo ukuthi seke sengimdala manje sange ngibona olungileyo. Eshiye uNkulunkulu. Bafethu
lento yokusindisa iyakhokhelana. Yeah. Hayi bafowethu. Angena abafowethu angena abensindisweni kodwa ngabathola abafowethu ensindisweni. Yeah. From 1997 I was become a full time. Full time. Angishadile lapho kodwa lo nkulunkulu uyakhokhelana. Ngiyangizwa bafowethu. Ngashiya phansi umsebenzi angiwenza kodwa ngangena kulolu sindiso abangasithwala isiphambano sika Jesu. Yes. Hallelujah. 2001 ngangena emshadweni. Hallelujah. Now I'm at the age of 20, I'm about 24 years. Ngikule nto yomshado. Hayi bafowethu. Lo nkulunkulu ngamshiyi kanjani kwethu. Ngisale sithenjeni kodwa lo nkulunkulu waba nami mkazi. Ngisala kubantu abahlabi akuhlatshwa khona kodwa lo nkulunkulu waba nami. Yini yena singcine. Yingoba angiphilanga impilo yobuqila ngilikhona. Okwangahlula ngakureport kuyangihlula. Okwangireport okwangihlula ngangireport. Hallelujah ukuthi kuyangehlula. Ngiye koba abadala, ngiye komama abadala ethi ngibekeni izandla ngiyahluleka namla. Hayi ukuthi ngangihluleka. Hayi ukuhlula ngoba sekuthiwa sengisidlile isono. Ngihluleka engqondweni yami. Ngibona ngiyakholwa kodwa ingqondo yami singitshene enye into. Sengihlule isono ngisinqoba ngengqondo, ngisinqoba engqondweni. Hallelujah. Ngangakholelwa nganginesinqumo baba umhlongo. Ngithi ngcono ukuthi ngife kwangesami ungakwenzi wena lokho. Ngcono ukuthi ngife kunokuthi ngiwe. Ngoba ngangazi ukuthi kubuya kanjani mawuthi umuntu wini. Ngangibabona abantu bewe bevuka bewa kubalungela abanye angabasabuya. Hallelujah. Lento engunaphakade njobe ngithole yini. Hallelujah. Ngase kuvela ithuba ukuthi ungabona nothemba kuyena bayisihlambulula. Ngoba inehlambulula mfowethu. Bingalela abantwana baNkulunkulu. Yini ngizohlala. Amen. Amen. Ngibingelele ibandla kaNkulunkulu. Ayizuzela lona ngegazi lakhe. Yeah. Igama lami uSamkele wakwaGumede usonga ezansi likaSina sihamba nomfundisi wami uShenge. Bazalwane yangisinda le ndawo bazalwane. uNkulunkulu uyamhlonipha kakhulu. Jesus. Ngiyamthanda bazalwane. Bazalwane njengoba sesishilo umfundisi ubufakazi buyangishisa ngempela kakhulu. Ngoba uNkulunkulu ngiyamazi la ngisuse khona. Yeah. La ngithathe khona kunzima ngempela nabantu sebengidilile. Nabazalwane before ngize ngibe umntana kaNkulunkulu okholayo usindisiwe bengiyiphara bazalwane. Jesus. Ngiyonga ingqilazile futhi kakhulu ngalendlela. Ngizamile futhi ukuyiyeka. Ngizama imithi ngithenga namametadone kungangisizi konke lokho ngihluphile futhi nasekhaya bazalwane. Ngihluphile ngalendlela futhi abazali bami ukuthi ngendlela bengigcola ngayo bengazi ukuthi ukungcola kwami nomzali wami kuyamngcolisa naye. Ngithi ukungcola kwami ungcolisa mina kuphela kanti akungcolisi mina kuphela nomzali wami kuyamngcolisa. Jesus. Bazalwane mina kahle ngihluphile kakhulu ekhaya futhi kakhulu. Ngihluphile umama ongizalayo ngenxa yowonga kakhulu futhi bazalwane. Futhi angiyiboni ngiphindele emuva because mina ekhaya bazalwane ngendlela engisuhlupha ngayo umana bengithi noma ngihlele ekhaya ngiqalekile ngifuna iwonga la engakhona kungaphanteki futhi ngibone ukuthi ayikho la ngayithola khona ngayithola ekhaya into engakwazi ukuthi ngigcine ngitholile ngcono ngitshothe ekhaya. Because abantu bayashayana bayalimazana futhi bayashona abafethu abaningi bashonile phambi kwami ngenxa yokuganga wewunga kahle kahle. Ngitshela ukuthi bazalwane mina nje ekhaya even ngisho noma bengihleli ngibuka izinto phakathi endlini bese ngibona izinto zilenga ama prize bazalwane. Jesus. Endlini ekhaya into zama zilenga ama prize nje zonke ukuthi ngayithola ukubheka. Ngempela bazalwane. Yeah. Impilo ngendlela ebenzima ngayo ngisidla lesidakamizwa ngendlela umuntu ebeyiqili ngayo
Uyiqini ngalendlela ukuthi mina mawami bengikwazi ukudayisela into ungeke uyithenga kodwa uzoyithenga. Ngendlela ebengiyiqini ngayo. Ngelinye ilanga bazalwane ngathola iprema. Shuthi ngihambe ngiyidayisa ngamthola umuntu ongidayisela wona. Ngelinye ilanga ngidayisela omunye umama. Akanangane nje. Ngamdayisela. Wathi nje ngoba uyazi mntana manginangane nje mina. Ngathi awukhuleka mama sethola ithathe. Ngizoba naye. Ingane ngizamela. Ngizamela ingane khuleka ithathe noma ngamali. Phela bazalwane yabo nje usathana indlela behlala ngayo impilo yami ngayo kakhulu. Ngempela bazalwane umuntu beyiqini ngalendlela ukuthi iwonke uyifuna lana udlala ngisho abantu ushaya ngisho amagceke o200 kodwa washaya ngo50 rand. 50 rand ngoba ufuna le mali ufuna le. Oh yes. Ngoba bazalwane hayi wafika uNkulunkulu. Awu Nkosi yami. Wafika uNkulunkulu empilweni yami. Ngufakazi ngihambela nje ngasekhaya. Ungakhulumanga lutho nje. Bengibuza ukuthi ngiyeke ngani ngithi hayi ngizamile ukuyeka ngemithi lutho kodwa kungangisizi lokho. Kodwa hayi uJesu. Haleluya. Ngoba uJesu bazalwana akabuki njengabantu. Yebo la akabuki njengabantu. Ngoba siphinyeziwe isandla sakho kuba singasinda. Nkosi yami. Ngoba bazalwane ngithe mase ngifika futhi kuJesu ngahlatshwa yizwe. Ngoba izwi laNkulunkulu kumele likuhlabe ukuze ngene enhlizweni yakho ukuze kusebenze futhi. Yithi izwi laNkulunkulu uzani nonke ngene nikhathele. Sindwayo. Mina ngizomphumuza. Ngoba bazalwane bese ngikhathele ngempela. Kakhulu futhi angiyiboni into engihlanganisa noNkulunkulu. Jesu. Angiyiboni. Ngendlela engithanda ngayo uNkulunkulu bazalwane. Ngisamile ngempela. Ngiyambonga uNkulunkulu ofikile empilweni yami. Ngiyacela nje nami bazalwane ukuthi ngicela umthathe na umenzo wakho. Umthathe nje umenzo wakho. Nami uNkulunkulu ngamthatha ngamenzo wami. Futhi ukukholwa kwami mfundisi ngisho lana. Ukukholwa kwami akukho ngomfundisi. Ungami ukukholwa. Insindisi ngami. Ngoba umfundisi masenza okuphambene nokukholwa ngoba mina ngibukela kuyena ngoba ngithi uyakholwa nami ngoba sengiyakholwa kube sekuphambene lapho ukukholwa kwami bazalwane. Amen. Ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba ngizoveza amandla kaNkulunkulu because ngiyamthanda uNkulunkulu bazalwane. Ngiyibona umhlwana. Babegameni lakho, begameni lakho elingcwele uNkulunkulu namandla wonke musisa Nkosi ufakazi bomntwana wakho Nkosi sakuthulile phakathi kwabantwana bakho uNkulunkulu namandla wonke ngeve ngoba uNkulunkulu wethu efuna ukuyiveza yena kepha uNkulunkulu namandla wonke efuna ukuqinisa Nkosi amandla amakhulu begama lakho uNkulunkulu wathongcola isizwe nasezweni lakho weqiniso hlala nathi uNkulunkulu zethu uJesu Nkosi. Amen. Siyabonga bazalwane nibusekile bazalwane abozofakazi kakhulu ukuthi amandla esiphambano namanje asawenza umsebenzi amandla kaJesu asasebenza namanje. Amen. Ngicela ukuthi ngemvume yakho baba ngimela ngoba ngabona nesimo sokugenquka lapha. Amen. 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 Asibonge bazalwane asingene emlazweni kaNkulunkulu. Kakhulu enhlizweni yami uthe uma engitshela baba ukuthi ngizozala kwazi ningi izinto ezikhona kodwa ke ngiyocela ukuthi uma ingaphelanga ilesini yami ngoba ngize ebandleni angize ngizophendula izoni mina la. Amen. Ngise kubantu asebekhona sebesindisiwe ngokwe gift yami ngoba ngi-operator kwi-apostolic movement nanokuthi uma umpostoli kakhulukazi uyaqinisa isifundiso isandoctrine ukuthi ibandla kufanele lihambe kanjani ukukhuza izingozi ezihlupha abazalwane uqwashise wakhe ngegama lika Kristu Jesu. Amen. Amen. Njengoba seshilo ukuthi ngubaba ngizele obaba abaningi namadodana amaningi amayinawo within my church amayanginawo ama sengawazala abanye banamabandla abawalidayo
Amen. Siyabonga ke bafethu. Asingene nasi isifundo sosuku asibheke isikhathi samanje sithi 12 o'clock. Amen. Ngizombekezelela uma ningibekezelelile. Amen. Nangibekezelela ngizoshaya 3 hours. Kodwa mangibekezelelanga ngizothatha 15 minutes. Hallelujah. Amen. Asibheke ke bafethu ukufunda izikaNkulunkulu lapha nisenzo chapter 2. Izenzo chapter 2 number 42. Kuma values ala ekhaya asibheke ku chapter 2 number 42. Indaba yami nje ilapho. Ngiyacela ukuthi kahle ngizokhuluma ngezinto eziwu-2 kodwa uma ngafinyelelanga kuyesibili